nawe phela usandana namadoda amasena ngoba ungibizela amadoda sengithathana nabo manje kunabantu angisimazokusiza nje ukuthi thina mina nawe sikwazi ukulungisa izinto ayikho basiza Webaba ayikho manje kushuthi wena awusithembi thina. Wena uyawathanda amakhamera. Umama uyasho ukuthi usanda nokukubona uyofuna ama love back kwenye ama shows ufuna ama love back kwenye intombi not kuyena. Yena umbona mekuthanda yena. mina ngesilimo uthi Hayi bomfethu ayanda kanti ubani wena ayanda hayi songamini mina oh ubalo kade ubakho kade simbona. uba kade not simbona umbona uyasho athi bebeyibonela umna oh asengifuna wena mina yazona ngijwayela wena ungijwayela nginomuntu endlini ungijwayela ngapi wena nginomuntu endlini yazongijwayela ngapi nginomuntu endlini nginomuntu endlini uyangijwayela lo uyangishasha ungishayelani uyangijwayela ukuthi uyanginyanyisa ngoba ngijwayela ngikwazi mina uma ngakwazi ukubona uTV angikwazi mina Mfethu uyiphila kanjani into esiyibonayo? ungiphapheli mina hayi soyangifanisa mana futhi ngacela love back mina ngicela love back kukhona umuntu endlini ngayicela love back omunye umuntu ekhona endlini Khona kephi ngoba lo muntu umbona wanzi manje sanje ushilo ukuthi benginayo last umbona nje benginayo last nakhona last uphuthu week after how many days yena ungibone kulama show akho After how amashow many ngwazi days? ngiyaqala ukubona ukuthi kunento esho ukuthi hayi kanje hayi phela fana yabo uzongijwayela kabi lo uyangisukela nje lo Ungijwayela. ngidakela wena ngijwayela wena yabona ngijwayela wena yazongijwayela lo mina manje uyangijwayela yazi uyabona nje le nto eyikhulumayo ayilento eyikhulumayo mina ngikwazi mina ngahleka wena mina ngahlula wena mina ngibona uTV ubofuka uzongishaya ungibonisa nabantu nasendlini uyangishaya hayi mfethu mina ukuthi yangiyanyisa yena into edathi ngihambe ngangibonisa into lo ngoba usukhomza ukuhlanya kwakho la ngishaya phambi kwabantu nasendlini uyangishaya mina ngahlula ungishaya wena ngempama endlini mangibona uTV ngahlula wena ungishaya ngoba ungishaya ngibonisa nabantu bothi nje abantu ngishaya nasekhaya bethi bengibona ngishaya ngempama kuthiwa ngishaya amantombazane nendaba ngempama nalokho ikhona lokho nendaba nalokho ungishaya ukuthi mina nawe si right noma sikho right awunandaba nalokho